phela. Oh haleluya, uNkulunkulu anibusise. Ngibingelela iband, hayi uNkulunkulu anibusise. Amen. Ayike ake silamehlo baba wethu ongcolise Nkosi yami uJesu, nasekuseni baba siyaphinda ukusondela kuwe. Siyabonga nje Nkosi Jesu ngethuba uphinde wasipha lona ukuthi usibeke lolu suku sibe kule ndawo ngalesikhathi. Sidumisa wena wedwa ke, engekho omunye singamdumisa ngaphandle kwakho. Awu baba sikhulekela ke bonke abantwana bakho basemakhaya bagulayo bangaphathekile kahle, nabasebhedlela uNkulunkulu ethonze, nabasemajele abalalele. Sibonga nje ukuthi iziboshwa zanamhlanje seziyanikwa ithuba lokuthi zibuke o-TBN ko-television, kanjalo Nkosi yami balalele nezwi lakho bathole ukusizakala. Siyabonga kakhulu ukuthi ukhuluma yonke indawo ukuze ngabibikho umuntu oyokhala ngokuthi akezwanga, wancishwa ithuba. Siyabonga ke baba, thatha udumo ke namanje usithinte sonke sisalalele ngoKristu Jesu Nkosi. Amen. Haleluya. Bazalwane, namhlanje sizokhuluma ngesihloko esithi izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu li powerful ngendlela ongakazi uyicabange. Izwi likaJehova esivunguvungweni verse 1, mnikeni uJehova nina madodana kaNkulunkulu, mnikeni uJehova udumo namandla, mnikeni uJehova udumo lwegama lakhe, nikhuleke kuJehova emvunulweni engcwele. Izwi likaJehova liphezulu kwamanzi, uNkulunkulu wenkazimulo uyaduma. uJehova uphezulu kwamanzi amaningi noma amakhulu. Izwi likaJehova linamandla, izwi likaJehova linenkazimulo. Izwi likaJehova liyaphula imisedari. uJehova waphula imisedari yaseLebanon. iLebanon ulitshekulisisa okwenkonyane, neSiriyoni njengethole lenyathi. Izwi likaJehova lidabula amalangabi omlilo. Izwi likaJehova lizamazamisa ihlane. uJehova uzamazamisa ihlane laseKhadeshi. Izwi likaJehova liphunzisa izimbabala, lihluba amahlathi nasethempelini lakhe konke ukuthi udumo. uJehova wayehlezi ebusa phezu kukazamcolo. uJehova uhlezi eyinkosi kuze kube phakade. uJehova uza kunika abantu bakhe amandla. uJehova uza kubusisa abantu bakhe ngokuthula. Inkosi ayibusise ukufunda kwezwi layo manje kuze kube phakade. Amen. Haleluya bazalwane. Ngibonga uNkulunkulu okwazi ukusebenzisa abantwana bakhe ngendlela esimangaliso. Kukhona umntwana kaNkulunkulu esihlangane naye izolo. Bengingazathi ngigqitshiwe emgodini. uNkulunkulu wamsebenzisa ngezwi lakhe. Ngathi nje ngoba nami lingisizile nami ngizodlulisela kwabanye ukuthi izwi likaNkulunkulu sihleze sitsho sithi linamandla. Linamandla okwangempela. Izwi likaNkulunkulu awucabange nje methi izwi likaNkulunkulu linjani, liphezu kwamanzi amaningi. Yonke imfula zonke izilwandle nezilwandlekazi uJehova washo ngezwi lakhe zaba khona. Uhlezi kuzo lezilwandle. Lize lithi izwi lenkosi umhlaba kaJehova nokugcwala konke kwawo, izwe nabakhileyo kuwo, yena umi ngaphezulu kwezilwandle. Konke kwadalwa uye ngezwi lakhe. Wathi akube khona ukuthi kwaba khona, wathi akube khona ukuthi kwaba khona. Manje labazalwane, ngibuka uNkulunkulu ukuthi indlela izwi lakhe linamandla ngakhona, linamandla ngalendlela ukuthi liphula imisedari. Imisedari bazalwane, sikhule sisebancane sihamba osande sikole kuthiwa isihlahla esikhuni esakha ifenisha ebizayo.
bese siyatshelwa sithi yabona nje ama-furniture Queen Elizabeth akhiwe ngelokhuzana ngokhuni lomsedari. Ayindawo leyo furniture koze kukhula iy'ngane zize iguge. I'm sure the furniture sakhona namanje sebahamba bonke Queen Elizabeth King George bonke kwaze kwahamba ngisho Queen Elizabeth, kodwa leyo furniture isekhona. Indlela iplangwe lakhona elibukhuni ngayo ngoba lithathwe phi kulesihlahla kuthiwa umsedari. uNkulunkulu kuyena umsedari awuyilutho, uyawuphula nje uNkulunkulu adlule phezulu kwehlathi lemsedari livele ihlephuke ihlahla ihlephukele emgwaqeni ziwele phezulu kwey'moto ziwele phezulu kwezindlu edlula nje uNkulunkulu. Oh haleluya, ethe sezulwini bedlula phansi emhlabeni. Ngithanda mesethi uJobe athi udlula phambi kwami ngingamboni, athi uyangisunduza ngingezwa. Ukangaki mzalwane wami njengoba usuze wangaka nje ukimoto idlule ampere kushayisa uzusho ukuthi angazi ngisinde kanjani. Lokho okusuke kukusindisa uqhele ikushayela amahutha noma uzubambelele kuyona kodwa ingakushayisa suke kuNkulunkulu. Indlela namandla ngayo uyena ovimbayo ukuthi akungashayisaneki umuntu nemoto. Indlela namandla nokuba fast kwakhe edayiva ezulwini ezodayivela wena. Hey bazalwane, impela umuntu othi uNkulunkulu akekho uyisiwula bazalwane. Akukho kwazenzekela. Ngisho nokuhlakanipha kodokotela bakunikezwe uNkulunkulu. Yonke into nje khona uNkulunkulu. Bazalwane, uthi ke lana ke waphula imsedari yaseLebanon. iLebanon lona ke ulitshekuliso kwenkonyane. Sihlale sicula sithi siya kutshekula njengamathole, siya kutshekula njengamathole. Awanje ithole lisuke litshekula lithi lijabulela ukuthi uNkulunkulu mkhulu ngaphezulu kwazo. Thank you. Amen. Mkhulu ngaphezulu kwazo lezi zizwe. Yithe sisabayo uNkulunkulu nje ziwubala. Ngisho neyinkinga ke esibhekene nazo ziwubala kuNkulunkulu. Ngisho nezifo eziphethe athi udokotela la usiyolanyulelwa ukufa. Uyazi ukuthi uvele uboshwe uphila. Uthi mawabuka amaphilisi uthi ngofaneni. Kodwa uNkulunkulu uwazi ukweqa kulelo zelishiwo udokotela. Mangicabanga ukuthi ngawanikwa nina amaphilisi kwathiwa kashukela ngangitete uMavi ungakanani uMavi namhlanje. Ngawabuka ngathi wena uNkulunkulu umncane uhlulwa udokotela athi ngizophuza lamaphilisi ngize ngife. Awukwazi nje wena bakungiphilisa ngimncane kangaka uhlulwa ukungiphilisa wena. Ngathi kakupruveke namhlanje ukuthi wena uNkulunkulu. Ngawathatha ngaya etoilet la sasihlala khona lalingaphandle lingashawa futhi. Thatha ngafaka phakathi. Ngathi ngeke ngize ngiwaphuze futhi ngeke ngize ngibe nawo ushukela. Ngayiphumela. Bazalwane, from ngaleso sikhathi kuzela uMavi, that was 1986. uNkulunkulu wangigcina up to this far.
angigagaze ngitholakale mangihlolwa ukuthi anginoshukela. Niyambona uNkulunkulu ukuthi mkhulu kangakanani, and uNkulunkulu mawumchallenge uyakusurprise naye. uNkulunkulu ushoda ngathi ukuthi simchallenge ukuthi mina Nkosi ngazi wena ngimazi omunye umuntu and mina ngizophila mina. Umuntu wena ulapha zonke izifo nalese singiphethe nezingakangiphathi usuyilaphile. Usho uqinise ube nefaith ungawivarishi. Indaba yethu sithi sesishilo sibe sithi ayi kodwa odokotela bayasho ayi namanesi ayasho ayi kufunakala ngiphuza ukuthi ukuze ngingamlinga uNkulunkulu. Phela kwento la sifike sisho khona sithi asifuni ukulinga uNkulunkulu mase kuthiwa sidleni imithi ngoba sesoze sife sidla lo mithi asafuni ukumlinga uNkulunkulu. Kodwa okunye siyagaranta ngakho, mesifuna imali siyagaranta, mesifuna imizi siyagaranta. Come sickness hayi angifuni ukumlinga uNkulunkulu. Yonke into iyubala phambi kaNkulunkulu, izwi lakhe elikushilo liyakwenza. Haleluya. Uthi ke lana ke neSiriyoni njengetholele nyathi. Niyayazi inyathi inkomo yasehlathini, inyathi inkulu inamandla. Inyathi nayo uyayitshekulisa iyenze lento uNkulunkulu ayishoyo, ingenza into eyithandayo ngoba yena uNkulunkulu. Uthi izwi lakhe lidabula amalanga bomlilo. Yabona mucabanga abafana bamaHebheru abawu3 uNebukadnezar ebasa amalanga bomlilo, waze wathi bafana bami ezama ukubasabisa ukuthi abamhloniphe bavuma ukukhothama ngoba uyabathanda. Akakwenzi lokhu ngoba ebazonda, abamjabuliseke nabo. Wathi bafana bami yabo lo mlilo sengiwubasa ka7. Bathi Nkosi noma ungawubasa kangakanani asiyukhothama. Noma ke singashaki uNkulunkulu wethu uvela usordenela ukuthi sobulawa ukusha noma singasha, kodwa kokwaziwa ukuthi khona abafana abangavumanga ukukhothama esithixweni sakho Nkosi Nebukadnezar. Bamconfronta. Ayi yabona uNkulunkulu ungathi wanyakaza esihlalweni sakhe wathi hey sibani Michael wena uphethe zempi gijima hamba uyobalamulela labafana. Bathini? Bathi noma bangatsha kuyokwazeka abawusaba umlilo. Umlilo ushisa kangaka hayi ngeke yehla hamba uyobalamulela. Bazalwane bathi bephoswa ababaphosayo bahanguleka basha. Ababaphosayo bona bangena emlilweni bayihambahambela bayimashela emlilweni. Uyazi ungathi wayebaxoxela ethi naze namjabulisa abafana bami, into eniyenzile hawu angaze ngiyibone into enje. Uyabona nje nina ngisazoninyusela ngisho ezikhundleni ningiphakamisa kanje. Ungathi baba wahambe exoxa nabo, kuhle kaNkulunkulu ehambe exoxa noAbraham. Phela uNkulunkulu bazalwane wake wehla wezemhlabeni wazoxoxa noAbraham wadla. uNkulunkulu can do anything anytime anyhow. Wake wabona uNkulunkulu ewumoya adle kodwa. Nokuthi nje uNkulunkulu ubekezela kangakanani kusawulandwa ithole le elokhuzeni emadlelweni. Lisazobaleka nalo libaleka lijahwa lize libanjwe. Lisazobuywa nalo, akukho moto yokuya lapha. Libuye lizohlatshwa, liphilishwe isikhumba, lifakwe uthi, lifakwe emlilweni. Umlilo nankula ngaphansi lilokhu lirosteka nje. Alinde nje uNkulunkulu elokhe exoxa nje noAbraham. Bazalwane le ayive ingithinta ukuthi Nkosi sami ungake nje ungene kube kanje uke sihlale nawe nje etafuleni ke sixoxe nje uNkulunkulu. Bazalwane kwase kwamnandi kuba noJesu, kwase kwamnandi. Uyazi uNkulunkulu ayikho into angakwazi ukuyenza.
Abazalwane ngiye ngithi kodwa Nkosi yami la mathuba ngawalahlelani uNkulunkulu ngoba ngake ngamuzwa ekhuluma ngiyalazi iphimbo likaNkulunkulu kanti sewumuntu omuhle ngiyalazi wangimemeza 3 times njengoba wamemeza uSamuel ngiyalazi iphimbo likaNkulunkulu ngithi kodwa Nkosi yami ngangekahlali ngani ke nenkosi ke kakhulu aphinda asho kunye futhi akhulume nami inganamba nje abazalwane lapha phesheya balokhu beyezulwini babuye baphinde bathathwe babuye bese beyasixoxela ukuthi bebonani bekwenzakalani nathi sabazalwane njengabo asinaso isikhathi sispenda noNkulunkulu. We are very busy bazalwane, si busy. Yabona nje kuseni kade ngishumayezeka nje inceke kaNkulunkulu isho njalo ithi umama kusho ukuthi uyisigqila ake nje ukuziphendula usuku uhlala uphumule noma uphume out yophuza ikhofi noma ungahamba wedwa musu ukugqilazeka kangaka besase sabhizi bazalwane uzube busy ngisho fastile uthi kodwa Nkosi yami baba Nkosi yami yazi kade xikana netiye awuthi ngimenzele nje mbhakela i-tray lodwa lama cupcakes akazange asho ukuthi angikwenze imina ngiyamdabukela. Uyabona mawuse umuntu omusha sebenzisa leli thuba lithizwe lenkosi umuntu omusha intombi ikhathalela okwenkosi kodwa owesifazane ukhathalela umyeni wakhe ukuthi angamjabulisa kanjani. Ngangithi nje ngeke ngise ngiyenze leyo nto mina ngicabanga nje kusayintombi ngifast indlela engiyithandayo 3 days bami ngiyivalele ngingaphumi ngoze ngiphume ngosuku lesine ngithi noma sengishadile we bazalwane umshado lona wena othi uyokholwa ngoba usushadile sorry kuwena ngalesikhathi uthi ufastile uyakhuleka uvele kugula ingane sefuna kuyinaki endingana ukwazi uvele uhlohla ispoon uyakuza ukudla ukuthi utesta kanjani kuyashisa noma kushisa uyifake emlonyeni njalo uzolokhu uyaphephetha uyayifunza ingane nawe uyayizwa itest yokudla ulahlile ithuba usewumuntu omusha wangasebenzisa wathi ngiyokholwa kahle sengimdala akukho ukukholwa kahle usumdala buza thina ngeke ngisho ukuthi thina sibuya khona ngoba ngakabuyi buza thina siyayazi ukuthi lento ishoyo ayikho khonza uNkulunkulu angazi ukuthi ngathini ngendlela yonke ongamkhonza ngayo ungakashadi ngoba musushadile usuzolalela umthetho wendoda usuzocela nakuyona kuthiwa asingasho ukuthi sifastile kodwa uzoyitshela indoda uthi njalo namhlanje angedli atha ubungasho ngani ubungangitshela ngani izolo uyazi ke njalo mina namhlanje ngibheka ukuthi uzokungirostela inkukhu ngayigcina nje erostela endlini ngiyayibona yakahulisa akukhiphe egiyeni umuntu akukhiphe athi yazi ukuthini yabona ke njalo uyothi kusasa mina ngikhiphe namhlanje bengiyitshelile ukuthi uzothi masuqedile washing waneka bese siyahamba siye Phavani ke ngikhiphe uyayizwa yabona ke manje isiyonakala yonke lento yakho you can't keep quiet uthi ngizofasta ngithule ngezizwe lenkosi no akuphilwa kanjalo seniyaphilelana okwakho sekokwakhe okwakhe sekokwakho nomzimba seniyawusherisha awusenawo umzimba wakho zolokhu uyiqhenya ngawo thina ngintombi kabani nike nimbone lo we-advert lo umsakazo oyathi egcineni kwe-weather athi ngintombi kaMadlamini ilanga liba nenibu baseganile ngeke isaba njalo indaba sakufunakala ulalela ukuthi indoda ithini ukuze uhlale lo 46 years esenguhlalile. Yes abazalwane hey kodwa linamandla izwi likaNkulunkulu bazalwane lidabula imsedari yaseLebanon uthi ke lana lizamazamisa ihlane uJehova uzamazamisa ihlane laseKhadeshi
hey bazalwane liyazamazama ihlane lizamazaniswa uNkulunkulu anoke ningene nje ko YouTube nibuka izinto ezenzakala kwamanye amazwe nibone ukuthi zithi imoto isahamba ithi yafikeni ithi hohlo ishone phansi ilandelenye nayo ayinakile ivosho mhlawumbe zoze zibe u3 zibe u5 ziphoseka kusemgodi imvula uNkulunkulu masezenza kuvele kuwe ihlahla kuwe kuthiwa yini le satellite lebala ngasolwandle egada yeinhloli iwe yakhiwa ngenkulu imali kodwa uyibone iwa ubone intaba ihlephuka igingqika amadwala egingqika ngoba uNkulunkulu mesenza into yakhe akekho umuntu ongamphazamisa bazalwane asicele noma yini kuNkulunkulu uzosenza ake kodwa uhlale phansi naye awuzuyithola nje lezi zinto umi ngenyawo usebenza ubhizi uwasha marketing wenza ntontoni uzoyithola muhleli naye spend time with God spend time with God futhi ingakumbe kulezi insuku izinsuku zokuhlala noNkulunkulu lezi mabe ngekho nje ekhaya zivalele mina nje mabe ngekho nje ngigijima ngoyivalele ngijabule ngehla ngenyuka ngisho haleluya hayi ukuthi bayangivimba abazalwane angivinjwa umuntu ngomusa kaNkulunkulu kodwa nje ngisuke nje ngithola ithuba elimnandi ngixabalasele ngenze noma yini ngehle ngenyuka ngishone phansi ezantsi egarage mkhuphuke ngizungeze umuzi hambe ngifafaza igazi likaJesu ngoba ngiyalazi ukuthi linamandla bazalwane our God is great and greatly to be praised yabona nje kade ngisho ngithi this is the last time singene kulezi indleko this last time this is money umsebenzi wethu ukwenza kanje right round sivale and kuzovaleka abazalwane ithina silokhu sibabaza how sekwenze ukuthi how sekwenze ukuthi how sekwenze ngithe nje ngeke usangibona ngibabaza okwami nje right round amen uthi liphunzisa izimbabala lihluba amahlathi nasethempelini la konke kuthudu bazalwane uphunzisa imbabala uyaziphunzisa uNkulunkulu niyazi ukuthi ukumiskhera into ebuhlungu kangakanani uNkulunkulu uyakwenza kwimbabala ngoba yena uNkulunkulu cabanga nje isilwane ngeke uzucabanga uma ekwazi ukuzondla kodwa futhi uyakwazi ukuyiphunzisa ngoba yena uNkulunkulu uzathi uthini ke uthi ahlube amahlathi ukubone kulezi gameke ezenzakalayo phesheya amahlathi ahlubeke kube ngathi khona umuntu okade ekhukhula esusa isikhumba sestem ubone isihlahla sesiphenduke sabamhlophe ngoba manje sesihlutshuliwe uNkulunkulu uhlubula ngisho amahlathi ngezwi lakhe haleluya hayi ngenye into izwi likaNkulunkulu is so powerful bazalwane kimina lifike la ngiresurrecta angifuni ukunikhohlisa ngoba phela nicabanga ukuthi hayi mamfundisi obamfundisi amagongo ngabuka omunye nje ethi ma awuzobeka lo izandla ngathi ukubuyazi ukuthi kwamina ngidinga ukubeka izandla ngathi no go on mina ngizokusupporta ngela ngobani ngiyazizwela ukuthi I'm not fit ngishayekile uyabazalwane zaze zayiningi izinto ezisishaya sabantwana bakaNkulunkulu ushawayezakho ushaweza umyeni wakho ushaweza abantu bakho ushaweza abazukulu ushaweza abakhwenyana bonke laba bantu badepende kuwena bonke babheke wena ukuthi do something awuseyena umother-in-law uma kubona kodwa izwi likaNkulunkulu lifike luwenza umsebenzi ayifike la wenza umsebenzi bazalwane bengingahappy bengifisa ukuvakasha ngiye restaurant ngiyodla ngizwa ngiphile yazi uzuphila
awu Nkosi yami nceke yenkosi yathi asambe mkami ucabanga kanjani woza sami kathi cabanga ntambama akusafuni nokogqoka ngiyimisele ngathi nje sengiyahamba nje kwamanje ngendlela engihappy ngayo sengathi nabazalwane manje happy nginganithandazela nonke la enkonzweni ngihappy thandazela nonke ngifisa sengathi ngingahamba nje ngiorder ibrayi ifike emva kwenkonzo sidleni bazalwane sijabule ngilo nhlobo nje njalo kodwa hawu kashayeka ngiyayetha yazi nobona ichwane kade licule esijingeni bazalwane kodwa izwi likaNkuluNkulu lifike liresurrect yabona la awudingi imjovo kadokotela udinga izwi ukhuluma izwi nje kumina lo mzalwane ngavele ngaphila nyangisa abazalwane izwi siyambonga uNkulunkulu uJehova ke uhleze ebusa phezulu kwaZamcolo uJehova uhleze inkosi kuze kube phakade uNkulunkulu wayehleli phezulu kwaZamcolo abantu bayanetha ungathi akababoni bayantanta bayagwiliza bayafa idumbu zabo intanta phezulu bayihlalela nje uNkulunkulu phezulu kwaZamcolo wayithulela kwaze kwafika isikhathi sakhe wathumela uAbraham ukuthi akathumele inyoni ihambe iyocheka hawu nayo ke sifica idumbu ke yathi ngibonwa yini ayidlange egwababa lidlanga kanje kodwa mase thuma ijuba lahamba kokuqala labuya neqabunga okwesibili lahamba unomphelo nje bayekuthiwa esibantu banuhambisa okwejuba likaNoah ingoba lahamba azange lisabuya ngoba lafike lahlala ezihlahleni ngoba sekubuyele emhlabeni okade kwamanzi entanta bazalwane siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngiyanqinisekisa ukuthi namhlanje ake udecide nje nami ngidecide umntana kaNkulunkulu esakhuluma udecide ukuthi nje Nkosi angilali ke namhlanje angifuni nokulinda umsombuluko angifuni nokulinda nini angisalali ke sengizohlala nawe bese uNkulunkulu uyakubusisa uNkulunkulu ushodi ngabantu abamethembayo bese beya act cela sivala amehlo ubani omthembayo uNkulunkulu namhlanje ukuthi ayikho into emehlulayo God bless you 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 bantakwethu ngiyabonga yehlisani izandla senibonile uJesu baba wethu ongcwelise nkosami uJesu awu baba nampa abantwana bakho bephakamisa ukuthi bayakwethemba uthi abakwethembayo bofaniswa nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa naphakade abakwethembayo hayi abangakwethembi hayi abawivarishayo abakwethembayo bawufaniswa naleyo ntaba baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngakho konke osusenzele kona nangalezi zinto ezisiphethe nangalezi izifo ezisiphethe nangalezi ingane zethu engalaleli nangabayeni bethu abangamfuni ukuthatha uJesu nangabakhwenyana abadonsele izingane zethu ophathe ngakho konke uNkulunkulu wethu ongcwele nangomakhelwane abasihlukumezayo oh my God nangomphakathi sithi umphakathi wakaphi hear the voice of the Lord Raspberry and Strawberry Road lalelani izwi likaNkulunkulu zindlu ezikhona la lalelani izwi likaNkulunkulu we command you in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth mphakathi wakaAru lalela izwi likaNkulunkulu mphakathi wa wonke ama section lalela izwi likaNkulunkulu Nkosi Jesu siyabonga ukuthi izwi lakho linamandla izwi lakho liphula imsedari izwi lakho liyikho konke kukho konke thatha udumo lwakho namanje ngisho nabagulayo ubaphilise ngegazi lakho Jesu linamandla siyalifafaza emakhayeni ethu onke siwafafaza ngisho nala enkonzweni right round baba wethu ongcwele ake kuye kuba u-freeway noma u-Ajmir Arcade ake kube yindlu yakho le ake ihlonipheke izandla ezingcolile no more
we are come against them. Inyawo ezizoganga no more. We come against those feet in the mighty name of Jesus. Nkosi Jesu thembekile and kuyenzeka right now. Ziyezwa lezo inyawo. Ziyezwa lezo zandla egangayo. Nalemgwaqo esisurroundile iyakuzwa. Akukho kungakuzwa ngisho iqhingi ziyakuzwa. In the mighty name of Jesus. Baba siyabonga ukuthi le kwelete engenasidingo aseze ngeke saphinda singene kuzona ngegama nangegazi likaJesu. Siyalikholwa Baba izwi lakho eliphilileyo othi ngisho ukufa kuyokusondela eduze kwetende lethu futhi uyokwandisa ngisho insuku zobudala bethu ngenxa silazi igama lakho. Siyalazi Baba igama lakho. Siyalazi Baba. Siyabonga. Thatha udumo ke namanje ngoKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Ashayele uJesu izandla.